Hayi, le trend yaseNatal lena, hayi ke, hayi ngeke guys, no. Inkatha ithengise ngezwe, yathatha imali ye-Oppenheimer. Angazi banikezwa 10 or 20 million, banikeza 20 million, benikezwe i-Oppenheimer ngama-elections lawa esiphuma kuwa. Hayi, manje bavuma zonke nje, nento engenangqondo bayayivuma nje yonke into. Makuthiwa kuyiwa le, nabo bayale. Makuthiwa akuyiwe le, bayale. Bavuma yonke into nje ekhulunywa ukuthi ekhulunywa i-open up, because bathatha imali e-wrong, bathatha imali engalungile, bathatha imali enesici. Hayi manje, hayi, kunzima, kunzima, kunzima. And inkinga yabo, bebezitshela ukuthi abantu basemakhaya endaweni zakoMsinga, koNkandla, koPhongolo abafundile. Bebezitshela lokho ukuthi hayi, abazilutho labantu. Manje mawuthi uyabheka emandeni ku ward 18 lesiphuma kuwo, kukhetho lesiphuma kuwo, ku by elections, abantu mabenza ama joke, benza ijoke ngayo i-VAT increase le, ngoba uHlabisa benoNtuli bathe i-VAT increase izobenefita abantu abahlwempu, ngoba bezitshela ukuthi abantu basemakhaya abafundile, abazi ukuthi kwenzakalani ngale VAT, kanti abantu basemakhaya bayabona ukuthi umbhedo lento ekhulunywa iNkatha, ukuthi uma increase i-VAT, mayothenga isinkwa, i-VAT izokhuphula iprice yesinkwa. Babona ukuthi abantu basemakhaya, hayi man. Bazitshela ukuthi hayi, amabhinca labantu abazilutho. Bathi hayi, i-VAT izobenefit. How does it benefit if you increase i-VAT? Kusho ukuthi i-price yesinkwa izokhuphuka. Uyazi ukuthi emakhaya ukudla isinkwa is a privilege. Emakhaya sivuka ngomdoko. Now if you increase i-VAT, kusho ukuthi udla la kukudla lokho engikudlayo. Kahle kahle i-increase the basic necessities kahle kahle i-VAT. Abantu basemakhaya bathi, "No man, unoche soze." Bathi le nkatha le, hayi, akusiyinkatha yethu le. Manje sekuyinkatha yamabhunu le, akusiyinkatha yethu, yabelungu le. Siyathengisa izwe, lihambile izwe, akuseyinkatha esiyaziyo. Bathi abantu, "No." Bathi, "No, hayi ngeke." Mina ngiyi-MK futhi nje, angiyo iqembu elithize lepolitiki. I'm not into politics, I'm not a member of any political party, but umbhedo nje ngiyawubona ukuthi umbhedo le. Njengabantu basemakhaya ke, babonile ukuthi no, lesi inkathi esihamba nayo, hayi ngeke, akusiyo. But no, inkatha icabanga ukuthi abantu basemakhaya bayabhayiza, kanti abantu basemakhaya ipolitiki bayayazi, balusa labantu laba. Cabanga ukuthi abantu basemakhaya abazilutho. Ningazodlala ngabantu basemakhaya ni. Bathi angeke, ngeke kudlale ngathi sibhekile. Hey, sisazokhala, sisazokhala, zisazokhala.